Ngiyabingelela kakhulu bazalwane, ngizothanda ukuthi ngichaze ezinye zezinto ey'balulekile ukuthi uma uzongena nami oy'tambile ukuthi uwa-like, ukhommente la kufanele ukhomente khona, ube ne-question onayo, ungawubuza umbuzo. Ngizokhona ukuthi uma ngifika ngibone ukuthi okay khona umuntu onombuzo, then sikwazi ukuthi sixoxe lapho kuma-comment. Alright, ngiyathanda ukuthi ngikhulume namhlanje ngesihloko sobungozi bokweqiwa isiteji sakho usemusha, uzithole usuwenza izinto zabantu abadala usemusha. Ubungozi baleyo nto ukuthi ugcina impilo usuyi-regret-a yonke into eyenzekayo empilweni yakho, ungasayazi into eyi-future yempilo yakho nekungesiyona. Iyayixova ingqondo leyo nto ukuthi ngesikhathi uma usewumusha uphuthume kakhulu izinto zabantu abadala. Thina sikhula noma sisebancane, ngoba angifuni ukukhuluma njengabantu abajwayele ukusho le nto ukuthi sikhula, ngoba ngisakhula namanje. Isikhathi esiningi mina ngike ngezwa udaba oluthi ngisemncane utshwala kubona buyingane, utshwala obabantu abadala, ngoba bona basuke sebesebenzile empilweni, basuke sebezenze zonke izinto. So uma uyingane awukwazi ukuhlezi uy'ginqa ngotshwala, ngoba utshwala okokuqala buyagugisana utshwala. So uma buphuzwa abantu abadala vele basuke sebephucile, futhi basuke sebenebanga empilweni asebelihambile, sebe-achieve a lot of things, sebenakho ukuthi vele sesiyayihambela thina emhlabeni. Ebuncaneni bami mina ngaze ukuthi insangu ibibhenywa abantu akuthiwa amakhehla, ngoba nawo kuthiwa mase seliyibhemile ikhehla insangu belibiza abazukulu libaxoxe ngenganekwane. Kuthiwa ikhehla lingumkhulu umnandi namhlanje ngoba uyibhemeleni ugwayi wakho. So njengoba kulezi iy'nsuku insangu ibhenywa izingane ey'ncane, yiyo le nto eyenza ukuthi ziholeleke nasekuthenini igcine seyibhema ama-drugs, zifuna ubumnandi. Uma uthola ubumnandi bokuthi uqale wabhema ugwayi, kuyadlula lapho ungabe usawuzwa ugwayi, udlulele ensangweni, udlule ensangweni ugcine udla amaphilisi. Uma usudla amaphilisi ugcine usulala emgaqweni ngenxa yani ufuna ubumnandi, ugcine usuyinkinga ngisho ku-community ohlala kuyo. Ngiyafisa ukuthi ngikhulume ngalezi zinto ngoba sekuye kube ngathi asikhulumi ngazo nje ngenxa yokuthi mhlawumbe abantu abathile ngathi siyabayekela kulokho. Iqiniso lithi musa ukutatazelela izinto zabantu abadala ebusheni bakho ngoba zizokuxaka izinto zabantu abadala usemncane. Mina ngifunda isikole ngaze ngaqeda, ngifunda isikole ngaze ngaqeda, futhi ngesikhathi ngifunda isikole ngaze ngizitshelile ukuthi angikwazi ukuthi ngithi ngisesikoleni ngibe umjolo, because it's not ukuthi ngoba ngumuntu ofokhasa kakhulu esikoleni. Nganginayo leyo nto ukuthi angeke ngikwazi ukwenza izinto ey'mbili ngesikhathi esisodwa. So ngisafunda isikole because ngakubona ukuthi ngeke kungisize ukuthi ngijole ngala ngiyafunda ngoba ngizodunyelwa ikhanda. So angiyena lowo muntu o-bright kakhulu ukuthi ngingaze ngiy'fake imithwalo eminingi engqondweni yami. So kubalulekile uma usafunda, funda isikole ngokupheleleyo uze uqede lezo y'fundo zakho ozenzayo. Uma uye e-university, e-university ufunde ngokwendlela leyo yekhono lakho ofuna ukuthi u-achieve leyo nto osuke ufuna uku-achieve.
noma ngokuvumelana kwenhliziyo yakho ukuthi yile nto mina ngifuna ukuyenza. So iqiniso lesi, abantu abashadile khona abashade sebelihambe kakhulu ibanga lempilo, sebenama-experiences amaningi, bese kuzoba khona abashadayo bengenawo ama-experiences amaningi empilo aronke. Ngifuna ukuthi ngikhulume ngale nto-ke embili ukuthi kuhle ngani ukuba ne-experience yezinto ezi-wrong, kubi ngani, bese ngithi kuhle ngani ukungabi na-experience yezinto ezi-wrong, kubi ngani. Okay, ake ngiqale ngalokhu ukuthi kuhle ngani ukungabi nama-experiences ey'mpilo ezi-wrong ebusheni bakho. Izinto ezi-wrong lezi ukuthi usesebusheni bakho usenove kakhulu kwezothando noma usenove kakhulu kwezocansi, ube wazi kahle ukuthi usafanele ngabe ufokhase emfundweni, uzinove nezinto ezizokitaza umzimba wakho ezifana nazo lezi bengiziso utshwala, ugwayi, kuze udlulele kuma-drugs. So uma ungumuntu osemusha, get away to those things. Suka nje, ungasondeli entweni enjengaleyo, ngoba kufanele siyikhulume izinto ey'fana nalezi. Singakhulumi umuntu ngoba eselimele, sikhulume elimele omunye, sikhulume omunye ungalimali ukuze aqwashe akwazi ukufunda. So ukuphila impilo engenawo ama-experiences a-wrong empilweni kuhle ngani? Kuhle ngokuthi awuphili impilo edidizayo. Uma uthole umuntu uNkulunkulu wakuqondanisa kahle nomuntu oyinento efanayo nawe, ngisho nasenakho umuzi wenu uba nokuthula, umuzi wenu iy'busiso azinijombe ngenxa yokuthi ukuy'phatha kwenu kuwazile ukuthi yonke into nikwenze ngokuthembeka nakuNkulunkulu. Ngibona kuhle ngalezo zinto. Umuntu oziphathe kahle empilweni yakhe ebusheni bakhe uyakuvuza noma uyayithola imivuzo yaleyo mpilo enjalo. Even iy'ngane zakhe akazali iy'ngane engathi ziyizixhwanguxhwangu ngoba igazi lakhe akakwazanga ukuthi ahambe lidayilutha nabanye abantu abaphila iy'mpilo ezi-wrong, elande eminye imimoya kwabanye abantu, agcine ezala ingane egcwele imimoya yobumnyama ezogcina isifuna ukuthi idle zonke lezi zinto ezidliwayo emhlabeni ezi-wrong. Ngibona buhle bokuphila impilo eklini lokho usemncane uzofika esigabeni sokuthini uyashada uyiphethe kahle, kuhle ngalokho. Bubi ngani ukuthi umuntu ethi ezaliwe wayiphatha kahle waze ugcine efike emshadweni? Kubi ngokuthi isikhathi esiningi uma abantu abanjalo bekwazile ukuthi bayigcine impilo yabo yonke baze bagcina befika esigabeni sokushada, sometimes baba nokuhlulela laba abalimele. Mhlawumbe umuntu abe nokumbhekela phansi omunye umuntu olimele empilweni. Yilokho nje engingakuveza, akukho kuningi. Kuye kube sengathi laba abasuke bephethe kahle baba nolaka babebona laba abaphile impilo engekho right, baphile impilo exube izinto ey'ngalungile empilweni yabo, kanti kusuke kungeyona ithikithi ukuy'phatha kahle ukuthi usuzobahlulela laba abahlulela impilo. So kubalulekile ukuthi uma wena ukwazile ukuyigcina kuhle, kuyancomeka, kufanele ukuthi sikuphakamise, kodwa laba bagqugquzele ukuthi basengakwazi nabo ukuvuka bayithathe ngoba inhloso kusuke ukuthi fanele umuntu umvusele ithemba, umnikeze ihope. Alright, bese kuba-ke kunye ukuthi uma umuntu enama-experiences a-wrong empilweni,
kubi, kuhle ngani. Akukho into okuhle ngayo ukuba nama-experiences a-wrong empilweni. Akukho, ngoba noma kungathiwa ube nama-experiences a-wrong empilweni, waze wagcina ufike esigabeni sokuthi ushade. Inkinga ithi kuyenzeka ukuthi uma usushada ebese ufuna umuntu oklini ongakaze abe nama-experiences. So ngaso sonke isikhathi kuzohlezi kune-confusion phakathi kwakho nalo muntu omthathile, ngoba wena uza nemimoya yalezi zindawo okade uzihamba. Lo uza eklini nje njalo. Always wena uzohlezi umhambela phambili, wena onama-experiences alonke umhambela phambili, ucabanga ukuthi ezinye izinto uyazazi kanti akazazi. That is why-ke kubalulekile ukuthi uma umuntu enama-experience a-wrong empilweni, kuhle afune nomunye umuntu onama-experiences a-wrong. Kuye kube kuhle uma kunjalo, hhayi uma uphile impilo erongi ebese ulanda umuntu ongazi lutho, ngoba endleleni yakho nizophila impilo yokuhlukumezana nobawuthula. Emshadweni nje angeke kube khona ukuthula ngoba nizohlezi nihlukumezana. Lo ukhuluma enye into ebhekele, nalo ukhuluma enye into ebhekele. Ama-experiences enu awalinki into efanayo. Yabona? So that is why-ke kubalulekile ukuthi umuntu uma ethatha ingane yabantu akangathathi ingane yabantu ebezazi ukuthi usedlale kakhulu ngabanye abantwana babantu emnyango. Angalingi umuntu enze leyo nto uma esefika esigabeni sokuthi uyakhala. Akathathe kubona laba kade edlala ngabo, ahlale nabo. Ngoba uma usuthatha umuntu okuthiwa ubekade ephila impilo e-right, ebese ethathwa uwena, usunemikhuba eminingi usuke wayenza, ukucabanga kwenu akusoze kwalingana kwafana, niyohlezi nixabana ngoba wena uyohlezi umbuka ngokwe-experience yakho, kanti yena akanayo leyo nto, akazi lutho umntwana wabantu. Right? Bese kuzoba yini-ke okuhle ngayo, ngoba sikhuluma ngani? Ngobubi bakho. Yini okuhle ngayo ukuba ayikho into okuhle ngayo ukuba nama-experiences akho. Ayikho. Ayikho, ngoba kukwenza ube isibonelo esibi kwi-community, ukwenza ungabhildi ifemeli enokuthula, kwenza ukuthi ubhilde ifemeli engenakho ukuthula, kwenza ukuthi ungathembeki ngisho kubantu uma bekubheka bekucabanga bathi uSibandwana asikholwa ukuthi angashintsha ngempela ekuleziya zinto akade eyiphila noma le mpilo akade eyiphila before. Ugcina manje even kwi-community usuyi-victim yanoma yini eyenzeka ku-community, kuthiwe sisola uSibandwana ngoba uyaziyo ukuthi akaphili impilo eqondene. Alright, so yileyo nto engingayichaza le ebalulekile ukuthi uma kumuntu kuthiwa ujontshwe isiteji sakhe, isiteji esisuke sisihle isithi uma ulalele iziluleko zabazali ngokwendlela efanelekileyo, bengathi bekutshela ubatshele nawe, kuyasiza, kuneyibusiso ukuphila impilo yokuba umntwana full time. Uzofika esigabeni sokuthi uma ungena ekuthenini uba mdala, ungene ngokwendlela efanelekileyo, hhayi uthi usuke ebuntwaneni ujombe uyokugaxela kwi-level yabantu abadala, ugcine uphila impilo ngoba ufika lapho uhluphe, ufika lapha ungabi na-direction, ungafuni ukuboniseka, ungafuni ukutshela, wenza izinto ngendlela e-wrong ngoba ujombe isiteji sakho. Omunye-ke umuntu engake ngaba ne-experience yokubona impilo ayeyiphila kudala ile ethi umama wayeshadile umama, kodwa kwasho ukuthi ngoba njengoba ngisho ngithi ama-experiences ayahlupha, kwasho ukuthi eshadile njalo wakhala ngokuthi washada esemncane. So uma kukhalwa ngokuthi washada esemncane, wathi esemdala esenabantwana asebebadala nabo, waqala manje phansi wajola. Yini eyenza le nto le?
izinto ezenza lento ukuthi umuntu ethi esemdala abesebuyela phansi aqala impilo yobuntwana. Eyokuqala nje ile, kusuke ku-involve lapho utshwala, kusuke ku-involve ugwayi osuke ubhema. Ngoba uma ngempela uphile impilo yokuba umntwana ngesikhathi sakho sobuntwana, awukwazi ukuqashukela zikeyi usumdala usuze washada. So yiyo-ke le nto engiyisho ukuthi uma usemncane, ngoba umuntu uma eshadwe emncane kufana nokuthi usuke ecindezelekile. Mhlawumbe uma kuthiwa umuntu ushade na-16, ushade na-18, lowo muntu impilo yakhe izohamba ihluphe, ngoba uzothi uma efika emshadweni aqale phansi, avuke isiteji, yabona, ileveli leyo ekufuna ukuthi umntwana asondelane kakhulu nomzali uma eficwa isiteji, amluleke, amchazele. And into ebalulekile abazalwane noma abantu, ngoba njengamanje uma ukhuluma nabazalwane kulezi iy'nsuku abasindisiwe, leyo nto ngeke bayenze, ngoba yonke into bayithatha bayenze ibe umoya, ngisho la kungasafanele khona. Iqiniso lithi bazalwane, uJesu yiqiniso ukuthi uma eshunyayela uJesu emabandleni umsebenzi uyawenza, siyavuma, kodwa inyama isona iyasenza bazalwane. Ngisho sekuthiwa sesimvumile uJesu ka-1000, kodwa inyama iyasifuna isono. So-ke kunento ekade yenziwa kuqala engicabanga namanje laba bantu laba bomama laba abahlola iy'ntombi bayayenza namanje, le yokuthi uma ingane ifike esigabeni esithile ibiphehlwa. Khona isigaba ekuye kuthiwe uma umuntu esenale minyaka noma esefike kulesi sigaba, imizwa yakhe iyaqala ishintshe kakhulu esengena kwisiteji. So khona igazi-ke elisuke lisemzimbeni elimhluphayo, okuyilona elenza ukuthi impilo yakhe ilangazelele kakhulu ucansi noma ilangazelela abafana. So-ke uma abantu befundisekile bengaphethe ivangeli nje leBhayibheli kuphela, bezazi izinto ekade ziyizakhi zesintu zabantu bakithi abamnyama, bangakwazi ukuyi-aplaya lezi zinto, ngoba ingane uma ingakhishwanga lelo gazi leli lenza ukuthi afune kakhulu abafana, intombazane, yabona, azizwe langazelela kakhulu engathi angalala, lelo gazi mali lingakhishwanga kuyena izinto ziyonakala. That is why kubalulekile ukuthi umama ekhaya akakwazi iy'ngane zakhe ukuthi umntwana wami esefike kulesi sigaba, mina ngilikhiphe leli gazi kuyena, ngoba iyona le nto yenza ukuthi iy'ngane zamanje ey'ningi zihambe zilala noma ikuphi ngenxa yokuthi leli gazi alizange likhishwe. Leli gazi fanele likhishwe emntwaneni, yabo, fanele likhishwe ngoba leli igazi elihluphayo elenza ukuthi umntwana esitejini sakhe ahambe elala noma ukuthi athole ngisho ingane ekade ingazange iplaneke, yabo. Kodwa uma umzali, umama eyazi lento, uyakwazi ukuthi ingane ayiphehle, alikhishwe lelo gazi. Lelo gama libizwa ukuthi impene, lelo gazi kuthiwa impene, ngoba isuke iyenza ingane ilangazelele abantu besilisa. Noma ngathiwa iy'ntombi, kodwa lelo gazi uma lingakhishwanga iyaba umuntu okusengathi akasayiphethe kahle, kube uyena oyisondeza nabafana ngenxa yokuthi igazi alikhishiwe. So kubalulekile sikhulume ngalezi zinto ngoba zakha isizwe sethu, zakha abantwana bakaNkulunkulu bakwazi ukuthi khona izinto ezingamasikompilo ekungafanele siyilahle, ekufanele sazi ukuthi zikhona, kufanele siy'sebenzishe nje kuthiwa siyakholwa. Ngoba le nto yokusindiswa akufanele isidumise amakhanda isenze kube sengathi singopopayi sabantu. Le nto esiyiyona simnyama, sidalwe ngaleli lesiyiyona, singa-adopthi iy'tayela zabanye abantu siyi-aplaye kithi, ngoba sizophila impilo eyifeki neyamanga ezohlezi inamaphutha anganasidingo. Alright, so yile nto bengifuna ukukhuluma ngako kakhulu, ukuthi kuyingozi kangakanani uma umuntu ejontshwe isiteji sakhe. Yileyo nto engiyichazile ukuthi nangesikhathi uma umuntu enama-experiences amabi, arongi,
uzala iy'ngane ezigcwele imimoya, ngoba ingozi yomuntu uma elala nabantu abahlukahlukene, le mimoya yalawo bantu uyayidrowa noma uyayithatha iphile kuyena. Ngenkathi lowo muntu engadilivashwanga leyo mimoya, engatholanga ibandla noma engatholanga ubaba owumfundisi ozomdilivarisha le mimoya, noma engafundanga naye ukuthi angazidiliva kanjani, ngoba when it come to prayer uyakwazi ukuyidilivarisha imimoya yobumnyama osuke uhamba ugaxela kuwo, udilivarishe, uhlambululeke, uqhubeke nempilo yephambili. So uma ingenziwanga leyo nto, uzala iy'ngane eziyizidididi ngenxa yokuthi emzimbeni wakho unamagazi ahlukahlukene nemimoya yabantu abanye abaphila impilo erongi kakhulu bahamba nawe la. So uyadinga ukudilivarishwa. Ngike ngakhuluma nomunye ubaba ngelinye ilanga, wathi isikhathi esiningi uma kuleli bandla akade sixoxa ngalo, uthi njalo uma umuntu kuthiwa uzoshada, kuyeke kuthiwe uma uke wawumntwana oke wangena kulezi y'gaba zokuthi ajole, uyagezwa, uyathatha ahlanjululwe, abese kube yinto eyi-deliverance esuke yenziwa kuyena, kudiliva izandla zabantu besilisa bezimpotoza, kudiliva abantu alale nabo, kudiliva imimoya ekade beyishiya lapho. Kube yi-process nje eyenziwayo ukwenza ukuthi uyangena emshadweni, ungena uhlanjululiwe, wagezwa. Izinto ey'ngenzeki lezo emabandleni abaningi ngenxa yokuthi bazi ukuthi abantu thina uJesu usesihlanzile, beshe bekhuluma into engekho abazalwane, ngoba ngabe asinabo abazalwane abasindisiwe abajola kangaka uma kuthiwa ngempela uma bethi uJesu bahlanzile, ubahlanze ngempela. Khona ezinye izinto ekufanele sazi ukuthi zidinga a seriousness yokuthi sizikhomithe uma kuthiwa sibheke impilo, sisondele, sibe in touch nama-activities athile ukuze lezo zinto zikwazi ukuthi zenzeke ngokuphelele nangokugcwele. Mina nginebhilivi yami ngedwa nje yokuthi uJesu ngesikhathi efika emhlabeni wayezolanda i-direction yabantu ethi uThixo odalile uyena okumele ukukhonzwa. Yileyo nto nje engenayo. That's the main purpose eyayithi uNkulunkulu wayesebone elahlekelwa abantu sebekhonza iy'thixo kunokuba bakhonze yena. Wayesethi kuNkulunkulu, ake ngilethe indodana emhlabeni ngizobakhumbuza ukuthi ubani odalile, yimi engidalile. Ngiyayibona leyo zono, yes, iqiniso. Izono kukaJesu ngesikhathi efa, izono yes ziyahlanzwa, zigezwe egazini leyo nje, iqiniso. Kodwa khona isono senyama esihlezi simile njalo usuku nosuku. EsoNkulunkulu, yes, iqiniso, siyakwazi ukuyiyeka izinto, singabahlabeli abantu abangekho, singazenzi zonke lezo zinto, it's good, iyona nto emnandi leyo. Kodwa when it comes to isono senyama, umuntu usuku nosuku uhamba naso leso sono, ekufuna aphile impilo yokusinqoba. Alright, ilento ebengithanda ukuthi ngikhulume ngayo nje namhlanje, ngimbuleleke nje, ngivuleleke nje kukhona konke lokho esengikhulume ngakho, ukuthi umuntu ojontshwe isiteji sakhe uyahlupha. So-ke yilokho bengithanda ukuthi ngikuchaze, sengikhulumile. Uma bekhona bethanda ukuthi babeke imibono noma baphawule, bayophawula ukuze sikhone ukuya phambili nempilo, siqhubeke sibone ukuthi senze njani. Ngakho-ke siyabonga kakhulu ngalesi sihloko esikhulume ngaso namhlanje. Inkosi inibusise, amen.